Mdlalosi. Ne. Ifoto likaSipho leli. Lo mfana omakhulu. Ngifuna ukuthi umlandele. Ngifuna ukwazi ukuqhuma kangaki bese endlini encane nje bamasiko. Bese uyabuya ungitshela konke. Esimshaya ubuthongo umlela futhi. Mina nenkosi. Ngiye ngathi uyobheka ummeli ungosi. Mayelana nani? Kunento ebengayitholi kahle lana ngizwayo. Kwenzeka kanjani ukuthi ummeli osesebenze naye iminyaka emidala asayine amaphepha okulahleka noma Uyazi ngase ngicabange lokho. Utholeni? Uphoqiwe baba. Nerecording yalokho eyivumelene ngomlomo wakhe. Uyazi usebenza umsebenzi omkhulu. Yabona uze waphinda wahlula ukugcina isikhathi. Noma kanti ngifana nobani? Fall off, man. Sithole. Hamba ufune lo muntu umfune uzomthola umbulale. And wenze isiqiniseko sokuthi umbulalela kude endaweni lapho engezutholwa muntu khona. Ngaphambi kokuthi umbulale, ngifuna umphoqe. Enze i-voice note i-VN. Atshele ubaba wakhe ukuthi uyahamba uyakude. Bangamlandeli bangaloko bemfuna futhi. Singamanga ngizwayo. Usamba umithelo esikhotheni wena. Kodwa bhuti nawe uyazi ukuthi uthanda Lalela la. Uzongela ukhiphe la msipha la. Ini? Ngeke uze ukubone lokho. Ngeke ngize ngikubulale mina. Hey wena mana kunangane. Hawu makhandula. Hawu mfowethu. Ngihlele nje ngicabanga iwayini ukuze manje silithenge. Engingoba kwena sibulele umthetho. Angeke ngikhone ukubulala umthetho. Uyindoda elungileyo. Hawu mfowethu. Ngokuthintitha nje ngikunika umsebenzi kwezomuntu. Sewazi abantu abalungile manje. Mgazi. Mahlathi aphelile. Kanzishelwa amanzi. Hayi nami ngiyayibona leyo. Kodwa ke usandla sesibini selebe kophile umuntu ozakuhamba ayomnyamalalisa kwangomuntu. Yabona-ke mina okwami kumele ngikwenze ukuthi lo mnisi angene umenzi hayi uftalapha ushayile. Ya, ifake manje imibuzo. Ingabe mhlawumbe akho nto ayikhokhelayo umthetho. Yena unokusola nje ngiyambona ngathi uyazi. Yangisolisa. Xana usitsho ke ngoku ingaba mhlawumbi iiplani zakhe zithini? Ngoba ndineshuri into yokubana lo mfana uye wamchazela uyise. Yabona mina okungiselele nje ngenza isiqiniseko sokuthi okaMnisi ungenwa uMenzi. Ebaluleke kakhulu futhi yilokuthi makathola le voice note ebuya kuBongusa ngibe ngisekhaya. Shayile mina eyami indaba. Ya, hayi, uvile. Hayi, kodwa ke uyabona nami uba usukile inhlazi nyhani ngoku iselwe ngamanzi kodwa ke ya, Uhamba konke kuzohamba hayi. Qonde waze watsheka. Nkosi. Dlamini. Ungahlala phansi kahle. Chief. Usuhlele ofisini lami uphuza nesiphuzo sakho. Kodwa uyazi ukuthi iphoyisa livumelekile endlini yommeli. Hayi khululeka wena Dlamini. Leli phoyisa nje lizokuthintathinta nje. Uma ungikhulumela into engasile. Kungakho ungibekela eduze kwakhe. Hayi khululeka wena Dlamini. Kukhona nje engifuna sikulungise masisha. Hayi ke Mshibe. Umbona ngena nje kunabantu engibalindile la okufanele ngizoxoxa nabo ibhizinisi. Hhayi khululeka. Uyabona wena Dlamini, indoda enomndeni njengawe ayihambi yenza amaphutha. Ngisabisa Mshibe. Cha, angikusabisi. Kodwa uma ufuna ngikwenze lokho ngizokwenza. Awu, manje mina ngishayelwani? Hayi mani, khehla khululeka. Sikulula imdlathi nje. Usuthe ukhula khula khehla. Uyabona umndeni wakho? Samele ngizodle nawe isidlo sakusihlwa. Mshibe, khuluma. Lokho ofuna ngikwenze ngizokwenza. Good girl, my boy. Somnyama. Asambe. Mapholoba ngiyakuzwa konke okushiwo ummeli uNkosi. Sekufanele senze njani manje? Kuzomele ubeke kahle footage. Iyona okuzoyiwa ngayo enkantolo. Lokho ngabe kuzongisiza ukubuyisa lonke ifa lami elantshontshwa uNtshangase. Yebo. Phela bonke ubufakazi buqukethwe yiyona i-footage. Hhayi sekuyisikhathi-ke sokuthi izinto zibuyele kubanikazi bazo manje. UNtshangase lo uzofunda isifundo ukuthi ungadlali ngomlilo kanti uphezu kwendlu yotshani. Mina-ke sengibuka zonke izinto nje esingabavalela ngazo. Basazukuzwa umoya. Bazokubona okwabo noSawule ebheke eDamaseko. Ewu. Kwakumngani wami njalo Ntshangase. Njengoba sekwenzeka kanjena nje. Vele emhlabeni kunjena-ke. Hawu wasiza ndoda wafika. Sifuna ukuphuma nje ngelantshini. Awungitshela wemenzi. Abasebenzi la ngaphandle namahemhemu aba asagcwele nje. Bathi babona uBongumusa. Usepoka ngathi uBongumusa. Awu kahle khulu kusengengane wani. UMusa akaze afe futhi akapoki uyaphila. Muthi akakaze amana ku. Muthi akazefe. Kwenzakalani kahle kahle kanti? Wekhulukosa. Awungidedele ngisafuna ukuya elantshini ngiyodla mina. Awungimele kancane nje ngale mibuzo yakho engazuthi ngisenkantolo. Uxolo ukuthi ngikufake enkantolo. Mana-ke. Kwagcwala ubunyamfanyamfa e-ofisini lami kwenzakalani? Oh lalela-ke. Kusukela namhlanje sengizosebenzela kuleli ofisi. Ethi uyadlala. Ethi uyadlala Menzi. Wemenzi ungashiya i-ofisi lakho elenkosana bese uzongimenyanisa la e-ofisini lami. Awungitshele kahle wenyambozo omncane. La ekhanda lakho kuyathatha kahle. Usukhuluma njengoba wena. Lalela la, kusekhaya la. Awuna umsebenzi wakho uhlukane phansi nami. Hey ulwandle ligcwele la. Kanti kwenzakalani la ekhaya? Msisi, ngicela ungikhulumele nobaba uMthetho ukuthi bengifuna unyawo lehhashi la. Bongumusa uyapoka. Upokela ba? Imaki. Noma ubonwa yimi ngedwa na? UBongumusa akafanga uyaphila. UMusa wafa kuqala kunoBhekumuzi. Kwakucatshanga ukuthi ufile. Kanti lutho. Ah, yabona-ke le. Ngixoxela amagwaba bechobana. Ngizwa ngamtisa. Ezinjani Dabadoda? Ngamsanyakaza. Ngamsanyakaza. Uzozwa ngami ukuthi yaphi. Ngamsanyakaza uthuka itutu. Cela ukuthi ubheke phambili ndoda. Shaya imoto. Fika la ujika ke. Sohamba sa. Yini ngapha ngapha? Ngempela ngapha. Angazi manje. Kodwa sazi. Awu mkazi. Bona impilo imali. Hlale uzibuzise gqokani phezulu. Umthetho uhleli uqeda ngani? Uyaphila kodwa ntangam. Sibe. Nalibhaleka la mkazi. Ngicela umtshele uwethu la. Angilethele iwayini. Waiter. Lalela mntana. Angilethele iwayini yazo. Empandla lezo. Yenza njalo ntombazana. Yeah. Wena kashongwe. Nawe ntangase. Lokho enihlelana nibukana emehlweni. Ninabone nje ebhalashile umuntu nje uqeda ngani. Uyabona ke lo mthethwa lowo uthetha ngaye. Mna qala ndiphezu kokuwubhukuqa lo mbuso wakhe. Sisi kodwa sinenkinga futhi enkulu. Lo mfana bomusa phela zangafi. Asho angizwa ukuthi uBomusa wazenjani? Hey ndoda. Ntangam. Uyaphila uBomusa. Ayifanga nkunkuma leya enguBomusa. Isaphila la nja leya aphi khoyo. Njangase avo isilima wena. Uyisilima esathukwa saba nalutho. Manje ngihlela ngihleli kwezinjani? Hayi phela ikhona enye inkabi engiyitholile nje ngamtshela ukuthi akamsusa akamnyamalisa akabona ukuthi wenze njani kodwa suke nje emehlweni. Asho bekufanele ngabe nikwenzele ngalokho. Hayi wena nihlela nibukana emehlweni ngifuna kuze nimithisane futhi. Hayi bo. Hayi wena. Hawu uyasidelela phela manje. Ha. Phela ezinye izinto kumele sizenze sizihlele. Singaloku sifathuza nje ngoba izobuya sibheke kithi. Asho. Uyabona indaba yakho nomthetho ayisekho vele umndeni usesofuna. Awukwazi ukukhuluma kanjalo phela. Unyambose ndoda yami wangishada. Hey. Silile. Yes. Avo isidindi wena. Hayi noma sibe isidindi. Isesiqhanyela. Hayibo. Hayi. So uyandidelela nyhani ke ngoku. Khona awukho semsebenzini? Uba busy newine apha. Mkazi uyabona thina mfowethu sasebenza sakhanya. Wena qhubeka beka leyo mehlweni. Qhubeka newine down. Lalani. Ngithatha ushevu ngalile sovelaphi. Ngifuna ukuqeda ngomthetho ngosuku lomsebenzi. Kulungile ke makunjalo umtshele phela enze isiqiniseko sokuthi leyo shevu leyo uyifaka uNyambose sekamnikile phela umfana wami isihlalo sobukhosi. Khululeka. Ngimchazele konke nje. Oh. Hayi-ke, makube njalo. Ya. Awuthole usomnyama isiphuzo. Hayi mfondini, ngiyakubhatala mina. Ungamthengeli nje wena mina mkhazi. Biza uwetha. Somnyama. Yazi Mapholoba, inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngayo yonke le nto eyenzekayo. Phela umfazi wami lo, ubambo lwami, kodwa namhlanje lungihlamukile. Okusobala ukuthi ubengadalelwanga wena Dingiswayo. Ey, nayo inhliziyo isilima ngokuthanda umuntu ongayithandi yona. Kanti kakumelanga ulawulwe inhliziyo kunguwena umnikazi. Eish. Mapholoba ngiyacela. Ngicela ungilandelele okaShongwe. Noma ngabe ikuphi lapha yakhona umbheke. Hayi ngizokwenza njengoba usho. Mashiya. Before ndoda, tshela ubabakho ukuthi uyahamba. Nyambozi, bengisangikwazisa baba ukuthi ngendlela engithathile ngisakwazi ukuthi ngikhona umsebenzi kaBhekumuzi. Ayi. Ngeke yenzeke into enjalo. Kunesandla semfene. Sengonze ngeminye sishwa njengenja yencasivalo angidliwa ngumzwa ngethwa yengane umhlolwa usekhaya asengibaphule tinyangeni ngihlahlule kubabholofethi bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshosha phansi nkosi kuthiwa nginjenje kulo mhlaba ngibulawa sihlobo sami sesingihambela etinyangeni singivumela ngiticitho maye kuthi uyaluma uyaphuphutha utenda longitsandzako akanti utselala lulaza sikwenkula uye awuthumela amasosha wezulu nkosi thumela Samsoni athongilwela nkosi yami ngemhlathi wembongola uye baba Abraham ngawuthumela uLazarus Shingi Entertainment sivela lapha vela khona izazi.